Yebo, sanibona. Ninjani? Niyaphila? Asibonga. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Asithembe niyaphila nonke kuhamba ngendlela. Asibonga. Ake ngamukela ama new subscribers to this channel. Sekusele kancane sifike ku 3.9. Sesibheke 3.9, yes. Sesibheke 3.9. Sekusele kancane. Ngiyanamukela ama new subscribers to this channel. Ngithi thank you so much for being here. Thank you so much. I appreciate it. Thank you so much. Comments, ngiyabonga kakhulu kuma comments. Amanye ngiyakhona nokuwaphendula. Amanye ngiyakhona ukuwa-like njalo. Ngiyanibonga kakhulu guys. Ngendlela engisupporta ngayo le channel. Thank you so much. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe. Sibe together la ukuya phambili. I-channel sikhulise ndawonye, ngiyabonga. Nami ngithake ngiphawule ngale ndaba esematheni kangaka. Indaba esematheni, indaba etrendayo eSouth Africa. Cishe itrend ekusukela izolo, indaba ka-SG wethu ku-MK Party, Baba Floyd Shivana. Uyatrenda kakhulu, uyatrenda impela, uyatrenda u-SG. Uhambile waya lapha eMalawi wayovakashela i-fugitive noma umbaleki uShepard Bushiri. Simbonile ke ukwenza kwaba public. Azange nje abe under the carpet mangayibeka kanjalo. Azange azifihle ube public. Wabona wonke uSG we-MKP uFloyd ukuthi ukhona lapha kuleya mcimbi noma kuleya nkonzo. Cishe sikubonile ke konke okuningi, angengichaza into eniyaziyo bafethu. Indaba ke lena ekhulunywayo ebesixoxa futhi nathi nje ngapha namanye amakhomanda izolo nje sike sathi ungqumzana ngayo sidiscussa bephawula abakushoyo abafowethu. Kodwa engikushilo mina kodwa ngithe kunzima ukuthi mina ngingaphawula njengamanje ngingakasitholi statement esiphuma straight from uSG uFloyd Shivana, lapho azosho khona ukuthi kwenzakaleni, uhambo lwakhe lokuya eMalawi luhambe kanjani. So mina I had expected ukuthi mhlambe mayisekhiphe istatement kuzoba lula ukuthi sihlaziye afterwards ukuthi yini ngempela esingayisho ngokuhlangana kwakhe nomuntu owabalekela amacala eSouth Africa. Kuze kube manje ke istatement esisitholile esivela kwi-MK Party. Sisibonile istatement esivela kwi-MK Party lapho iyaziqhelelanisa no-SG. Yathi cha iyayiqhelelanisa nje kakhulu no-SG nohambo lwakhe lokuya eMalawi eyohlangana noBushiri. Yasiyasho ke futhi MK Party ukuthi wonke amalunga e-MK Party ayanxuswa ukuthi angazihlanganisi nabantu abayizephula umthetho and all that. Futhi MK Party ke imelele ama-values amahle kakhulu ahlanganisa nokuvikelwa komthetho wase-South Africa, ukuvikelwa kwamalungelo, ahlanganisa ukungahlukumezi ngokwe-gender based abuse and all that. Ithi i-MK Party ayihlangene nezinto ezikanjalo. So konke lokhu uShepard Bushiri akubalekela ukuthi akuphendule eSouth Africa. Ithi MK Party
lezo zinto kufanele sihanjiswe ngokomthetho naye iyahambisana nomthetho ayihambisani nezinto ezenzeka. So kafishane nje statement se-MK Party silapho ukuthi bayayiqhelelanisa ngempela noma uFloyd Shivambu i-MK Party ithi ayizange imvumele noma azange acele futhi ku-MK Party, azange i-MK Party futhi imthume ukuthi ayobona uShepard Bushiri, uzihambele yena on his personal capacity. Isho kanjalo. Statement is closed. Manje-ke singathini-ke sesiphawula, mina into engaphawula phezu kwayo mhlampe kungaba phezu kwaleso statement, kodwa bengifisile kakhulu ukuthi ngiphawule after i-statement esivela straight from SG Shivambu, engikholwa ukuthi soon sizosithola i-statement esivela kuye lapho mhlawumbe azobe echaza naye ukuthi ufike kanjani ku-decision yokuthi ayofika kuBushiri nokuthi uyibheka kanjani indlela aba-reacta ngayo abantu base-South Africa ngalokho. So sizokulindela lo. Ngifuna nje just uku-addressa okumbalwa la ngale ndaba. Ngi-addresse ikakhulukazi ama-member e-MK Party. Ma-member e-MK Party ngiyazi ukuthi makwenzeka lento kuye kwaba nokuthukuthela okukhulu kwabaningi, ikakhulukazi kulabo abangakholelwa ukuthi u-SG uFloyd simfanele lesikhundla sokuba u-SG. Ngicabanga ukuthi bakhona abathola i-leverage noma into abangabambelela kuyo manje ukuthi nasi esinye isizathu esimenza sithi thina akafaneleki ukuba u-SG. Ngicabanga ukuthi abanye baphawule bayigxeka indaba yokuya kwakhe eMalawi ngenxa yokuthi vele sekunezinto ey'ningi abanazo ezithi akufanele ngabe u-SG we-MK Party. Bakhona-ke nabamdifendayo uCommander uFloyd ukuthi no asekho isidingo sokuthi mhlampe agxekwe ngokuya kwakhe le ngoba naye beziyele esontweni njengawo wonke umuntu. So unalo ilungelo lokuthi attende noma yiliphi isonto afuna ukuli-attenda ngesikhathi afisa ngaso, ngoba ilungelo lakhe lelo lingokwenkolo eli-protected futhi nakwi-constitution yase-South Africa. Yayibona? Kodwa bese kuba khona futhi abathi no yena njenge-leader nomuntu o-prominent noma ovelele kwipolitiki yase-South Africa kusafanele enze noma kanjani, kusafanele ahambe vela ebonakala ey'ndaweni ezingafanele futhi ebonakala nabantu abayizephula-mthetho and all that. I-debate inkulu nje. Ngizwile nje ngizothi uMinister we-Justice mangaphosisa uMkubayi lapha ule khona ukuthi nakuba kungekho amacala angabekwa wona uFloyd, kodwa in terms of ama-ethics akalimelele kahle iqembu futhi akayimelele kahle iSouth Africa ngokuthi abe lapha and all that. So kuzoshiyelwa ku-MK Party ukuthi ithatha siphi isinyathelo ngalesinqumo sakhe sokwenza kanje. So yiloko nje ama-debate nje akhona ngale ndaba yiwo lawo. Manje-ke ngifuna ukukhuluma nama-member e-MK Party ngithi ma-MK members kuningi okusazokwenzeka, hlezi ngikusho lo, kuningi okusazokwenzeka ku-MK Party, kuningi okusazosimangaza, kuningi futhi okusazosishaqisa, kuningi okusazokwenzeka nje kuningi. Mina ngihlezi ngithi ama-MK members awalindele noma yini ku-MK Party, and ekulindeni kwawo anga-react ngokushesha, angajahi ukuresponda ey'ntweni angakatholi information egcwele ngazo. Ungasheshe ureact, take your time and react mangabe sekuyisikhathi esi-right, so une-information enough yokuthi ungakhona ukureacta ngendlela e-right. Yabona? Because kwesinye isikhathi kungagcina sekukwenza uvela kabi nawe. Uyabona? Ukuthi manje usheshe waphawula ngento okuwukuthi later on seyi-expose-ile nawe ukuthi kahle kahle unjani noma ucabangani ngobuholi obukhona be-MK Party. Yabona?
So but anyway vele ke izinto ezinjengalezi ziyenzeka futhi zisazokwenzeka. Kufanele silindele noma yini. Engakusho yilokhu mina yabona istatement se-MK Party esikhiphile sokuyiqhelelanisa noFloyd sihle kakhulu futhi ngiyasisupport. Sihle kakhulu siyiqiniso futhi ngoba uFloyd mawungambheka lapha kuleya video enoBushiri abengagqokanga iregalia ye-MK Party mina ngendlela engimbone ngayo ngingazi but kuleya video ngimbone nje egqokele impahla zakhe nje ezimnyama okusho kona ukuthi bengayanga lapha as a representative of MK Party beziyele yena on his personal capacity ukuhambisana nestatement esikhishwe i-MK vele ukuthi bezihambele yena yayibona engicabanga ukuthi futhi noma esekhipha istatement uzokuveza lokho ukuthi akathunywanga ebeyihambele yena ebengagqokanga iregalia ye-MK Party enokunye yilokho ngithe mangibuka lesimo sokuthi uFloyd ayovela public ngiyakuphinda lo ayovela public ehleli nomuntu owabaleka eSouth Africa nokulwelwa ukuthi abuye azophendula einkantolo zase-South Africa ngamacala abekwa wona uFloyd uyobonakala naye public loyo muntu kusho ukuthini lokho kukodwa nje ukuthi azange akufihle uFloyd ube public mina kongikhumbuze omunye umuntu owayese sikhundleni esiphezulu eBhayibhelini igama lakhe kuthiwa uNicodemus ungayifundela nje mawuthola ithuba kuJohn chapter 3 verse 1 to 3 there was a man lapha this man okuthiwa uNicodemus wayengomunye wabantu abasezingeni eliphezulu kwaJuda was a Jewish leader one of the Jewish rulers wayesishaya umthetho kumaJuzi uNicodemus uNicodemus azange ke aye kuJesu siyazi ukuthi amaJuda amhlukumeza kanjani uJesu angithi kodwa uNicodemus azange akabonakale eya lapho kunoJesu khona emini libalele kubona wonke umuntu azange yabo wenzani uNicodemus kwathi phakathi kwamabili ebusuku wanyonyoba wayobona uJesu uyazi wafika wathini kuJesu wafika wathi kuJesu konke lokho kushiwo ngiyakuzwa and all that but mina ngiyakholelwa ukuthi wena othunyiwe and wena oyinkosi washo nje zonke izinto ezishiwo ngabanye abantu abakholelwa kuJesu okuwukuthi kodwa mangabe uNicodemus eselapha namanye ama-rulers noma izishayi zomthetho ukhuluma into different but ebusuku uyakhona ukuhamba aye kuphi ayobona yena lo Jesu okuwukuthi uyamgxeka emini yayibona so yini ke engifuna ukuyisho la ngifuna ukuthi uFloyd Shivambu mina ezumfo kaMkhonza ngifuna ukumshayela izandla ngento eyodwa uFloyd Shivambu azange elengise le ndoda engiqeda ukukhuluma ngayo elapha kuJohn chapter 3 verse 1 to 3 ebizwa ngoNicodemus Floyd azange enze kanjalo azange uFloyd avakashele uBushiri midnight noma ebusuku kungaboni umuntu uye waya nje public waze wa-introduce public wazibonakalisa ukuthi ukhona lapha mina ngikushayela izandla lokho because it shows ukuthi ayikho into afuna ifihleke ngaye nezinto azenzayo yebo bakhona bathi uyalihlaza neqembu ukwenzelani lokho okay at least nithini kube uhambe engasese benizothini bekuzoba ngcono ukuba uhamba in private mhlambe sekuvela nje ngeindaba eziputshukayo noma ngama-leak athile nazi indaba eziputshukile uFloyd unokuhlangana ngasese noBushiri benizothini manizwa lokho benizothini benizoresponda kanjani because now uvele public noBushiri still kurespondwa ngendlela urespondwa ngama umbuzo wami uthi kube
kuye kwavezwa ivideo ethile ke noma kuye kwavela information ethile eputshukile ebonisa ukuthi uFloyd uye wabonana noBushiri privately. Bekuzoba njani lapho? Angifuni ukuya ekudeni, kodwa nje into engifuna ukuyisho mina njengomfowabo Mkhonza ngithi ngiyamncoma mina umuntu ongazifihli ukuthi umephi. Ngiyamncoma futhi ngiyamthanda umuntu realistic. Ngiyamthanda umuntu okuwukuthi akasabe noma akaceli kumuntu ukuthi ilungelo lakhe ali-exercise. Yabo? Uyazi ukuthi ilungelo lakhe lokuya noma kuphi ngasiphi isikhathi akali-exercise nini futhi kanjani. Yebo, it can be controversial njoba sisho useyilida ye-MK Party, u-SG we-MK Party. Maybe mhlawumbe abanye bathi hayi bengenza ngcono mhlawumbe ngokuthi angayi and all that, but still fanele sikuncome nokuthi azange alifihle uhambo lwakhe lokuyobonana noBushiri. Bangakhi njengamanje abahambayo beyobonana noBushiri in private? Bangakhi oNicodemus ababonana noBushiri ebusuku phakathi kwamabili esingabazi thina? Bangakhi? Kodwa babuye ngapha bazovela as if abahlangani ne-fugitive, ababonani nomuntu obalekele ukuphendula amacala. Bangakhi? Abanye okungenzeka ukuthi sikhuluma nje basiphethe ba-government bangaphezulu even kwalesikhundla esiphethwe uFloyd, ba-cabinet abanye okungenzeka bayamvisitha yena lo esikhuluma ngayo uBushiri, beyothola lezi busiso, bahamba mhlambe ngasese. That's possible, highly possible, considering umuntu esikhuluma ngaye la uBushiri. Yayibona? But anyway, angifuni ukungena deep kuloko. Engakusho nje ukuthi le video ngiyenzela ama-MK members ukuthi ningasheshi react ama-MK members. Ningasheshi futhi nithukuthele, ningasheshi nicommente ngendaba yokuthi uFloyd was he wrong or right. Yayibona? Yebo, i-MK Party sesikhiphile statement. Lesa statement esikhishwe i-MK Party angaboni indawo lapha ukuthi khona uFloyd ithi MK Party izothatha ama-steps okumdiscipline ngoba mhlambe uphule umthetho we-MK Party noma isection ethile kwi-constitution ye-MK Party. Akukho engikubonile lapha. Asazi ngokuhamba kwamalanga ukuthi kuzokwenzakalani, but kule statement esikhiphile njengamanje MK Party akukho lapha imbize khona njengomuntu osabekwa icala noma ozofakwa ku-disciplinary hearing. Asazi noma kuzokwenzeka lokho, but kulesa statement akukho la kusho khona. Kumane kuvezwa nje ukuthi uziyelele on his personal capacity, MK Party ayihlangene naloko and all that. Yabona? So yiloko bengifisa ukusho nje ukuthi ma-MK amahla silindeni yena o-SG wethu aphefumule ngohambo lwakhe lokuyobonana noBushiri, bese siyakhomenta ke after. Yayibona? Njengoba namanje MK Party sikhipha istatement, yes sesingakhululeka sikhomente-ke sesusela kwi-statement se-MK Party ukuthi sithini, sikuphawula. Yes sinawo amalungelo nathi okuveza imizwa yethu ngendlela esiyiveza ngayo, akunankinga lokho, vele i-democracy leyo. Sikhululekile sigxeke la sigxeka khona, singakwenza lokho, but with respect and siconsiderishe futhi ukuthi uFloyd he still our leader, still our SG, ngeke sikhulume noma kanjani. Yiloko nje ngakusho. Ngiyabonga kakhulu ke bafethu, yiloko mina njengomfowabo Mkhonza bengifisa ukusho today ngalo daba lolu olithinta u-SG uFloyd noBushiri. Uthini owakho umbono? Ake silixoxe. Uthini owakho umbono ngokuvisitha kukaFloyd eMalawi ayobonana noBushiri? Owami umbono sengubekile la, ake sizwe wakho. Ngiyabonga. If you haven't subscribed, please do subscribe.
Please subscribe. Let's talk about this and other matters. Ngiyanibonga kakhulu bafethu. Mfoka Mkhonza lo. Thank you.